Sanibonani bafowethu njengoba nazi igama lami ngumzwaba bafowethu isichoma ntiyachumela abantu abawu1000 ngosuku samanketshani ke bafowethu njengoba nazi sihamba ngababili bafowethu sisiza wonke umuntu odinga usizo ngaleso sikhathi esisiza ngaso. Baningi ke abantu abasibhalelayo bafethu bafuna usizo sebebaningi kakhulu kuyimanje nje sididwa na izingcingo kodwa ke bafethu ngicela nibe patient. Wonke umuntu obhalayo lapha yana sizomattenda, wonke umuntu uzosizakala. Njengamanje sila ekhaya sibiziwe nathi sifoneliwe sabhalelwa sizwile sonke istory istory esishaqisa kakhulu bafowethu njengoba nazi ukuthi ke siye sacela nalaphana kunina ukuthi sicela ukuthi lapha ku comment section ni comment laphana nisitshele nisibonise ngoba nathi siyafika kule ndima kodwa ke alukho usizo thina esingakwazi ukuxazulula ayikho inkinga esingakwazi ukuyixazulula. Ngiphethe umne wethu la angihambi ngedwa ngihamba noNgiba. Bafethu sanibonani uNgiba lo bafethu sesifikile la ekhaya bafethu mama usibhalele sicela bafethu ukuthi sizwe kuyena bafethu ukuthi kwenzakalani sithini istory bafethu yebo thina sesichazelile kepha kubalekile ukuthi nani nizwe ukuthi istory sihamba kanjani nokuthi yipi indlela mhlawumbe singamsiza ngayo mama. Sawona mama unjani? Sanibonani bantu bami njani? Siyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Uma wakaba isibongo? Mina ngwakaMpela. Kampela. Yebo. Oh, kaMpela la ekhaya. Yebo, kaMpela ikhaya lami kaMpela. Yebo mama. Ake sizwe ke mawami ukuthi usitshele nje ababukeli ngoba thina ususitshelile lonke udaba sesiyalazi ukuthi ke inkinga yakho because siyabona nomntwana laphana kunomntwana olele laphana ngathi akaphathekile kahle. Inkinga yakho ikuphi ma kwenzakalani? Sichazele lonke nje udaba. Bantu bami oqala nje lona umntana ubuhle. Yeah. Uqala ukugula ngonyaka ophelile. Ngase ngizwa ngabantu ukuthi khona umuntu olaphayo. Ngahamba ngayombheka bese ngivese sengiqalile ukumlapha kwenye indawo ukuthi nakhona usizo angaphili. Then ngathola ke lo baba lo Magwaza wathi hayi khona ubaba Magwaza olaphaya ngangisiza. Hayi ngempela ngifike ngihambe ngikubaba Magwaza. Hayi mengifika kuyena nje abomuntu nje impela nje athi hayi mntanami usufika ekhaya. Alukho usizo ayikho isifo engakwazi ukuthi ngilaphe engakwazi ukusilapha. Ngizokusiza nje ngikulaphele umntwana ubala lolu. Hayi nami ngithembeke ukuthi hayi uzongisiza. Yeah. Hayi nangempela ke angenzeleke izinto angenzela zona. Hayi sihambeke nomntwana lapho ngiqasha imoto. Ngihambe nomntwana hayi sifike ke mase siphindile ekhaya ke kasingeze lezo zinto ezincane esifike sisebenzise ekhaya kube kuhle. Hayi kube ngazi ukuthi umntwana uyasinda. Hayi mhlambe akuphelanga ngisho isonto. Hayi aqale phansi umntwana. Hayi ebusuku singalali ngithi ngiyamfonela hayi ngimthole asichazele ukuthi ayazameni ngokungathi kuyinyamazane. Hayi ngikuzame naku futhi ngingathi shu. Phinde futhi ngiqasha imoto ngiye kuyena. Athi hayi khona umuntu asazolanda. Kodwa ngangcono mabe mina ngingase kube khona imali engase ngiyikhokhe. Nangempela ke ngiqale ngikhokhe ke nje u5000 kuze kulo muthi ke ngoba wathi uyakhungwa futhi awukho la. Hayi nangempela ngikukhokhe ke lo 5000. Hayi angihlale ke mhlambe kuba mhlambe 2 weeks. Hayi bese ngiyamfonela hayi ngimthola athi hayi usutholile sesingafika. Hayi mase hayi ngoba umntwana vele kuyabiza ukuthi ngifike nomntwana angafika ngedwa. Hayi ngifike ke ngedwa ke anginikeze ke lokhu kuncane ka anginikeze kona lokho anginikeza kona ke ngiphindile ekhaya ngifike ngikusebenzisa nako futhi kube u2 days. Hayi qale phansi futhi aphinde futhi angifune enye imali yazi imali esengikhokhile bantu bami idlulile ngisho ku10000 imali esengikhokhile futhi u10000 imncane. Imali esengikhokhile iyala ku 20000. Mangase ngibuza ngane nje uMagwaza lo umthole kanjani wena uzwe ngobani ukuthi kunomuntu ekuthiwa uMagwaza uyasiza wasiza bani umthole kanjani? Hey wengane zami yazi nginamahloni ke ngisho ke ukuthi ngimthole kanjani. Ngangixoxa nomunye umama umngani wami estaxini esinje hawu
mowe mama umpele angisakwazi phela usuwahlalaphi ngithi mina hayi ngikhona ngisekhaya ngikulela onobuhle seqeda unyaka engaphathekile kabi sengihambe sekuphela imali mase lo mama sixoxe ngimsingamtshela ukuthi hayi sengihambile abantu abaningi hayi mase ngehle etekisini vele ngiqhutshwa umunye ubaba asi lo baba yazi khona umunye ubaba engimaziyo uMagwaza olapha akazibheki izifo uqhamuka ngali akazibheki izifo hayi ukuthi ngale ukuthi ngiyasaba kusho indawo la eSouth Africa angazi noma ngayisho yini hayi no asikho isidingo mama okay mama ngifuna ukuthola la ukuthi njengoba umntwana ogula usho angithi uthase kuyophela unyaka uyaphela unyaka uqale la stay uke wazama ukuhamba mhlawumbe amaklinikhi hayi amaklinikhi ke siwahambile impela siwahambile kwenzakalani mama amaklinikhi eklinikhi kuba one day hayi futhi kuba akuba one day bafike nje bamlalise lo ma-hours kuthiwa bamfake lowo drip kuba kuphela mana mhlawumbe laba khona ngoba emaklinikhi ngicabanga ukuthi ngaphambi kokuba wenze yonke into uthatha amagazi bake bayenze process fana naleyo igazi nje into ayithathayo ke mntanami igazi nje bayalithatha impela yena nje impela abona ngokwasekliniki urise ngoba ngisho i-chest bake bamenza nesifuba isifuba sakhe bathi hayi si-right shuthi akuyona inkinga ephathelene akusongathini akusona isifo esingalashwa mhlawumbe amaklinikhi noma ini abatholi lutho kahle hayi abatholi lutho uyabona nami ngize ngisabe ngoba phela nami ungibona nje ngiwela ngawa la ngaphandle egcekeni la nje ngaphandle egcekeni nje ku-flat ngavele ngawa nje ngequlu onyaweni manje angisazi-ke noma nako lokho sekulandela ukomntanami yini ngoba nakho ekliniki abangitshela ukuthi yini inkinga ngoba uma bemthimeza amagazi hayi uba right and futhi ngicabanga ukuthi kuyoba umbono omuhle ukuthi kube ithina esikhuluma nawo Magwaza ke ungakhulumi wena mhlawumbe ngoba mhlawumbe ezizwe lakho ngeke mhlawumbe yabo uzosoka vala ucingo ngeke kukhulume thina mhlawumbe uzokwazi ukusilalela hayi ngangcono impela mekhuluma nina ngoba ezami inamba zo2 seyazazi usacela usiboleke ifoni yakho ngiyoziveza inamba ezami nje imbili useyazazi hey lo muntu lo kushuthi uyafana nomuntu omqolile umqolile nje phezulu umqolile bafethu bafethu kunzima njengamanje akukho ukudlula ukuthi sizame ukuthola uMagwaza sibone ukuthi simuzwe ukuthi uthini cela nje ungayiveza inamba mhlawumbe mase yasinika siyifonela thina ngala ubaba ngabe ukhona ekhaya lutho wemfana angikho ngisathi ukuyomba imithi la ehlathini nje manje yazi baba bengifuna usizo lakho kanjani nento bengifuna ngisize ngayo udadewethu akaphilile udadewenu ungaphilanga yebo wena ubani Sibongo hayi mina nguMadlandoni Sibongo okay udadewenu laphi ukhona nami la ekhaya inkinga akaphilile kahle so bengiyaleliwe nami kuwena so ngakho bengichecka baba ukuthi ukhona yini ngingasukela mali abafanele ngiqashe nemoto ngoba sesimeni nje impela akaphilile kulungile cha asenzeni kanjena ke ngicela ukuthi ngizama ukuthi ngifike ntambama lapho esigodlweni ngoba njengamanje angikho ngizothi ukulibaziseka futhi okay mhlawumbe nje ekhathi nje impela nje zabo 3 nje kanje niqhaphukeke bese ngikhona okay baba kulungile sokoza yebo mhlawumbe kuzoba into engakanani ba mhlawumbe angithi nje na kufuneka phela uqale phela umntwana simbone umntwana ukuthi kwenzakalani sihlole and then after that ke so bese sisho ukuthi ke kahle kahle lento ephethe umntwana yini mayelana nani bese ngikhipha lapha isinqumo ukuhlola kube imalini ba ukuhlola u500 kehla la konke ngathi akho umuntu nje sawubona sesinjani njengamanje sisiyaphila
Samankentshane sisihamba ne-TV lana besacela bandla ubaba Magwaza. Amakhamera lawa manje awani. Lama camera ungawanaki ubaba Magwaza ngithi uyazi uyinyanga enkulu yaziwayo. Amakhamera wengeni phela lapha egcekeni esigodlweni. Bese sizom-interviewa ubaba Magwaza. Awangena amakhamera hambani namakhamera asingeni nawo amakhamera hayi Sifuna awasuka yena. amakhamera lawa asuka amakhamera Eqiniseni ke sifuna yini ubaba Magwaza ke? Sofuna ubaba Magwaza. amakhamera ke aswadingi ke la ekhaya Cha sifuna ubaba Magwaza uphi yena? Hayi amakhamera ngeke siwafuna. sivele isikole. Sifuna uMagwaza Hayi kuphela. ngeke sikwazi ngeke Singakhuluma naye ngaphandle. hayi uyaweya phela Cha asingengi namakhamera esigodlweni. Sizokhulumela ngaphandle noMagwaza. Sifuna ukukhuluma naye. Sikuzeni uMagwaza. Uzomfonela ukuphi ngoba ukuze sikwazi ukuthi thina mabekude sihambe sina somlando sizokhuluma naye ekhaya. Sifuna ukuzokhuluma naye Cela sina. ukumfonela ukuze ngaloke ke nizohlupha la ngoba nginidingi la abantu abaningi ubaba Magwaza bahlala lapha. Hawu. Hayi. Yamangaza ke lokho. Waphela ke nje thina hayi ukuthi sifunani. Ngiyomfonela ngizongilinda ngithi ngithe ngifuna yena ngilindeni. Hayi, ngeke. Hayi. Yeah, Thwasa. Hello baba Thokoza. Yebo. Khuluma ngikuzwa kahle. Yebo ubaba khona abantu abakhona lapha egcekeni abaphethe amakhamera. Ngikuzwa kahle. Khona abantu abakhona. Hello? Inetwork yangishala ngiseshadini phela ngikuzwa kahle. Hello baba? Yebo khona abantu Yebo baba khona abantu abalapha egcekeni. Bazothini ngiyeza kodwa manje angikuzwa kahle lana seshadini phela. Umama Mzwane ufike nabantu lapha egcekeni. Hayi, inetwork yangishanga phela ngikuzwa. Njengoba esisehlathini shuthi umuntu engekazi abuye manje. Cela ningihambele ke namakhamera. Cha sisima wena yini uzofuna ekhonini pho? Hayi ngeke hambani namakhamera. Ikhamera ayicishwa ikhamera no ayicisha ikhamera. Phoma namakhamera. Usawona mfonela ubaba Mphela. Usawona mfonela ngithi usawona mfonela wena. Usawona mfonela wena. Ngicela amakhamera phuma. Khana ngitshela ngathi siphume sikamsolini. Ngitshela kahle ngathi siphume sikamsolini. Ngitshela ayikho into engiyaziyo ngizohlala uma ngabe ukuthi uyalanda lapha ehlathini sizohamba ke sehlathini. Uma ngabe ukuthi usuye ehlathini uzothatha ke wena kusisetshenziswa. Sizohlala simlindele ekhaya. Sizohlala simlindele ekhaya. Sizohlala. Sekuko mina ngikufune zingaki Ngishanga ezulu mina. Anihloniphi uyena Yabona nje lapho ke nje. Uyabona nje lapho ke nje kurongi kabi kusho ngoba angithi namba usaqhubeka usashutha